Siyakukum sore, shuta wanne. Siyakukum sore, wara siyakukum. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanya Kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha wengane zakwethu sila esikuphathele khona izindaba ezithinta umculo kaMaskandi ke lapha wengane zakwethu. OkaMaskandi ke laphana odume ngenkosi yamagcokama uSicebi wakwaDlamini Msinga ke laphana bafowethu uyishaye indiva ke laphana itrend eseyinkundleni zokuxhumana lapho khona okuvela khona owesifazane lokhu efake izingubo zakhe ke laphana wengane zakwethu. Abantu abasola ukuthi ke loya muntu uyintombi yakhe, kodwa ke yena laphana wengane zakwethu wenze okungalindelekile ke laphana epageni lakhe. Ugijima laphana epageni lakhe wafike wathi ningakhohlwa ukugeza njalo, ningalibali zindaba zabantu nize nikhohlwe ukugeza. Lapho ke bekade eposta khona ke isithombe sakhe ke laphana wengane zakwethu eswenkile ke laphana njengenjwayelo. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula, ngoba lezi ithombe silokho iqalile ke laphana osukwini la izolo ekseni kuze kuzoba namhlanje lokhu zitrende njalo ke laphana lona owesifazane egqoke izimpahla ezicishe zifane ke laphana nezenkosi yamagcokama. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Khona yini into wrong kungalezi izithombe ezitrendayo? Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ke ucindezele subscribe, cindezele nebell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo nje. Siyi-channel ehamba phambili uMkhanya Kude, sithi siyabonga. Angeye ndawo mina, angeye ndawo mina. Mina uhlala wotoya sana uzama ngokuphuphula, angeye ndawo mina. Mina uhlala wotoya sana uzama ngokuphuphula, angeye ndawo mina. Mina uhlala wotoya sana